Yebo baba. Yeah. Awu Ntombi kaMzulu. Intombi kaMzulu. Hayi wena. Ntombi kaMzulu. Dlala Ntombi kaMzulu. Hayi wena. Ntombi kaMzulu. Dlala Ntombi kaMzulu. Ntombi kaMzulu. Ntombi kaMzulu. Awumfazi womuntu Ntombi kaMzulu. Hayi wena. Ntombi kaMzulu. Dlala Ntombi kaMzulu. Nathenga umangethe. Ntombi kaMzulu. Hayi wena nawe bathenga umangethe. Hayi yazi lo ngoma. Isho. Ntombi kaMzulu. Ucabangani? Hayi isho. Ha. Nkosi. Ntombi kaMzulu. Dlala Ntombi kaMzulu. Thenga umangethe. Bamthenga umangethe. Kanti netila nengilozi yokukhanya. Isho. Da. Ntombi kaMzulu. Dlala Ntombi kaMzulu. Bengazi. Niyaphapha. Nicabanga ukuthi niyasatshwa. Yey. Yo. Right. Da. La. Yeah. Wemlilo engaze ngasha. Wemlilo engaze ngasha. Wemlilo okaJehova. Wemlilo. Yebo baba. Wemlilo. Yebo baba. Wemlilo angasingasha. Wemlilo. Nanothisa kodwa ukuthi bayafa bathakatha. Asingayigwegwisi. Indaba kufa abantu laba abaphethe igubhu kanje. Why? Ajikazi okhuluma ngento yamakhosi engenawo. Ukuphapha. That's exactly what it is. Ngiyaqola mina. Hayi inzuza. Hayi nyoka namakhanda usabe. Ngiyakutshela bona namandla hey. What you stupid idiots are not getting is ukuthi leyo nto ihamba ngomoya. The moment nihamba nikhuluma amasimba ngomoya, nicanula leyo moya. That is why befa. Ngoba bephapha becabanga ukuthi bazokwazi ukuthi basondeze ingane ezinaleyo moya kanti bacanula amakhosi ohlanga. Hamba obuza ke emsamo wakho ukuthi yini amakhosi ohlanga. Ebese uyabuza emsamo wakho ukuthi yini uhlanga lomhlabathi. Because once you understand what I've just said, you'll realize why befa. Basazofa mfethu. Basazofa mfana yithi. Basazofa mfethu. Basazofa. Phapha. Awukwazi ukuthi akekho mfethu umuntu onesigubhu onomsamo. Dingisiwe lo muntu emsamo. Ayikho into azoyikhuluma empepheni lo muntu. Tshela straight ke mina ngeke ngigwegwisi. Ayikho. Ngeke ungitshele ngoTikoloshe mina bese utshela ngumsamo namanga. You talking shit. Unamanga. Wazi kahle ukuthi udingisiwe kini wena. Awukwazi mfethu ukulahla isisekelo sakho. Ebese uthatha umhondorolo lapha eGhana. Ebese uthi wona msamo wakho. What about ke? Okay, let's use the asebenzisa ingqondo. Siya kuba yidomu. Nangu kumhondorolo la
usumbiza ngoJabulani hey mjakaja hola izinja amadoda nawo umjakaja wakho la nani shuthi wena yonke into oyifunayo ufuna kulo mjakaja ubhubhuti wakhe ingane zakhe obaba bakhe nani wake the fuck up vukani musaba inyoni nini wake the fuck up oh hey ngiyakutshela wena mina ngiphethe ugogo la esandleni awu baphi ziphi ingane zagogo bapha abashona qala naloyo gogo bafethu yebo baba yawo yeah yebo kanti uyadlala lawa ngidakelwa mina not your friend mina mfethu most dangerous motherfucker you'll ever know fucking kill you man yeah yebo mkhulu. Yebo Nkosi ninjani nini? Siyaphila njani mkhulu? Wehlula imbuzi mfowethu sila nommese. Sesingezwa kuningi. Hayi. Siyancenga noma impilo iyimbi nje. Kahleni bo. Abangeni ni labantu abafuni ukuzokhokha. Hey, kuyaphetha mkhulu. Kahle wena. Ngoba phela kumele ungqongqoze kubanikazi bomsebenzi bona bele bakuvulele lento oyifunayo. Hey bafethu ayikho into engiyazi engiyizwa njengomuntu oyinyanga nesangoma. Thina zihamba ngomoya bafethu lento ayibambe ngesandla. Ngikuza ukude kunami le you can be in the USA ube kuphi fike la ukhona. Let's talk yebo baba ariye notice how bayafa labantu and kunezinto abangeke baze banitshele sona. So kune kingpin yabo eyafa 5 weeks ago. Umuntu esifazana. Isigodlo sakhe silapha kula jungle ne. So ngena ehlathini. Mawungena ehlathini wehlele endaweni kanje. Right? Mawungena la nani kunama isho the baboons ne nani then mawungena kulesigodlo sabo yabo ilokhuza banana yabo ilokhuza lokwa banana the thing on top akulona ilala but ilala bese kufakwa lezi zinto za banana ngaphezulu yabo. So she died. Papa naye uzama ukukhuluma izinto zomsamo ungenalo ilungelo lokungena emsamo. Papa ayikho ke mfethu into ecasula into ekhandiwe njengento yangempela. Ayikho futhi into ehalelwa into ekhandiwe njengento yangempela. Weba mfethu these people ne they work together. Tsheleke mina ngontombi yamzola they work together bonke nongozi yemoto labo nabo they work to nosigqoko they're all together these people but la kwimedia benze ngathi abazwani. So how marketing works ne you're speaking to a kingpin in marketing. I fucking did IMM mina mshanam esgele right. So how it works is we put you there and we penetrate the market on the basis of the subject matter. Now sweet siyawudayisa. Now sweet siyawudayisa anginawo sweet la. Awuzu sweet la. Now sweet siyawudayisa. Lo sweet lo siba u5 esidayisa lo sweet. Yini ezowenza abantu ukuthi beze bazothenga lo sweet yimi hayi kulaba abanye.
That is now when we start looking at penetration, market penetration. Ne? That is why then you start saying, listen to what these guys sell you. Remember I say, oh, no one is taking accountability. Why? Why? Ngoba phela mina bangithi mina nasi siwasho sami senhlanhla. In 3 days ngenza feedback show. 3 days I'm doing a fucking feedback show. That's how confident I am ngabantu bakithi. That's how confident I am ngengilozi yami. That's how confident I am ngento engiyenzayo. 3 days. Nakhona 3 days is too long. The fall of the sun and the rise of the sun isukile. See what I mean? Accountability. I can't say now into enhlanhla bese ngathi oh ngiyakutshela wena awuphinda uzame lapha bullshit. Fuck you namanga sunganyo. Straight talk. Sikalokho sishona lena le. No one, don't beat around the bush lapha mfethu. How? Take accountability. You can't tell us ukuthi you're doing something and then you can't do it. Can't tell us ukuthi nomoya othize bese awukwazi ukukhulumisa. Namanga, you're talking shit. We're sick and tired of being lied to. Because people are talking about this in the bangazazi ukuthi ibhlungu kanjani masiphatha. People are fucking trying to sell a narrative yokuthi they've got izinto abangazazi nanokuthi bayizini in the first place. It's bullshit. No, we need to address the matter. We need to fucking address the matter. Ayikho into ethusa abantu njengento babona into yamampela. Brother man, ngeke ungqongqoze into enenhlanhla yomuntu. Wena ungakwazi ungqongqoze emsamo wakho. You are talking shit. Namanga. Namanga. Oh. Here's the key. Lokhiye kumele ukwazi ukuthi ungene in a specific lock. In a specific lock. Okusho ukuthi I will have to know which lock is it. Or B, I have to find out which lock is it. Mase ngifika lapho kuleyo ngqikithi yendaba, which is the actual lock. Because ingqikithi yendaba is the lock, not the key. Because I can have the key, but mangifika in the lock and ingavuli. See? So emphasis goes on the lock. Then when you go there, whether this thing opens or not, it depends on what? A, whether it belongs there. B, what force am I using to penetrate that lock? C, is it actually the actual lock? Yakon. See? See what I mean? Now let's put that into contextual or textual communication. Ukuze ukwazi ukumukelwa kulelo khaya kumele ube wakhona. Ukuze ukwazi ukuthi ungqongqoze kwimnyango kophakathi kulelo khaya kumele kube nelungelo lokwenza lokho. Straight talk. We have this mistake esiyenzayo ngoba sibona nakho sonke yothi sonke mina wakambatha mina. Very proud of my surname, very proud of who I am. Yebo baba. Hayi ngoba sisonke sabambatha. Mina ngizalo ubani wena uzalo ubani wena uzalo ubani. Mina wisende engiphuma kulona, I'm the only boy. So ayikho ingquzo ezofika izokhuluma nami. No one's gonna fucking come and think ukuthi uzongqongqoza kwimnyango engqongqoza mina kuyona. Igolo lakhe lelo. No one is gonna fucking come here and say that. Nah, because I'm the only one. See what I mean? So we still use the same umbrella of that household. Bese sibheka futhi ingane yakhona la. But malume babomncane ubabomncane. Unamadodana awu4. None. Yeah, none. Hey. That's a totally different entity, my friend.
It's a totally different entity, my friend. Totally different entity, my friend. Ngeke uzohamba uyongqongqoza lapha kamzala wakho. Khohlwa. Ngisho ungayishaya isifuba uthi hayi nami umkhulu wami, hayi nami ukhokho wami, kodwa ukusalayo isisekelo sakhe nesakho asifani. Straight talk. Asifani. It is what it is. That is the reason why. Yebo baba. That's the reason why you need to know who you are. Kunabanikazi bomsebenzi wakho. Mawuphiwe lento ophiwe yona eyakho for a reason. Ingqikithi yayo ilele kubanikazi bomsebenzi wakho. Ungahaleli into ubona uthi hayi lo malume lo. Oh yeah, ingane yami nani. Because the problem is umona. Ninumona nihalela imicebo yabanye abantu nani. Mina akekho umuntu ozothatha umcebo wasekhaya igolo lakhe lelo ngafa mfana wami. Ungafa umuntu ngeke ubone lokho mfana wami igolo lelo ngeke izenzeke lento inqosa. Never sebenze mina khona abantu igolo lelo. I'll fight to the fucking end. Fight to the fucking end. Ngeke ukubone lokho. Kumele ufe umuntu mfana ngeke ife mina ngafa. Sick. Ngento yakithi. See what I mean? Awu ngafa mfana. Awu ngafa mfana kithi ungafa mfana ungafa fi. Ngeke ukubone lokho. Afunga ngegomela. Ngeke into ngeke kuzenzeke leyo. Awu ngafa uxoshwe inkukhu. Ngeke ukubone lokho. Akukho umsamo osebenzela abanye. So what they do is they'll try to find ways to force you to do lezo zinto, right? That's what they'll do. Yeah. So what they'll do is they'll try uthola into ezozama ukuthi ikuforcele nani. You need to be clever. Keep records. Create evidence. Ebese uyaba reporter. Ayikho into abayisaba njengokubonakala, ayikho into abayisaba njengokuvela izinqe labantu. Yangizwa ngithini? Yeah, injalo nje ijiki. The end of the day, mina uyohlezi ungizwa ngithi angena wakini. Tshela iqiniso, ngena wakini ngingenaphi, I don't care. Tshela ivari, whether you take it kanjani, I don't give a fuck. Ivari lekutshela yona. And I'll never be your ancestor. I'll never be any one of your ancestors. Or of umnombo wakho. Khohla mfethu, ngeke uzibone leyo. Mina wabo baba unami kuphela. Mina kuphela indodana baba wami. Akekho omunye othi ozama ukukhuluma nami nani igolo lelo ngeke ngiphendule mina. Fuck that shit. See what I mean? All right. Oh my, yes. Zaphendula le nkosi le. Yeah. Ma, 1 second. Zaphendula le nkosi le. Shembe, nyazi lezulu. Right. All right, uzungaze uzongilanda mfana kithi. Sure. Yabo. End of the day, uhlezi ungizwa ngithi angena wakini mina. Yeah, angena wakini, I never will be. Ngeke mfethu ngisuke la ngisuka khona ngizokhuluma nabantu bakini ngingenaphi. IsiZulu sithi ukuze umukele ukuze uwaziwe la ekhaya kumele umukelwe mfana kithi. Kumele umukelwe kuleli khaya uyisibaya sendoda. Umuzi wendoda uyamukelwa. Before umukelwe uyazazisa lapho kubavikeli bekhaya. Uyazazisa ukuthi ubani. Ebese kuba ngibona ukuthi bayafuna nokumukela yebo noma cha. Ngeke usuke kwesinye isibaya uzongena kulesi isibaya bese ucabanga uzokhuluma igolo lakho lelo. Ngeke uzuyibone leyo nto.
Yaka niqamba amanga futhi selling lies to abantu, niqambela izingane zabantu amanga. Izingane zabantu ziyathakatha namhlanje because of inyanga thizene ethi hayi uzothatha amandla amzala wakho. Igolo lelo, ngeke uthathe amandla amzala wakho. Hayi bulala umzala wakho ebese mayese samzigazi lakho bese senze simupha amandla ube nenjani nani. You will never tap into those entities. Full stop. Full stop. Akekho mfethu umuntu owenze into especially ehamba nesimo segazi lakhe nethambo lakhe ohube Msama manga lawo umthakatho wadingiswa Msama. That is why they get surprised mabenibona nikhuluma nabantu bese kubhonga imoya. Ha ayike konke khona ayike ha konke yenzayo ayikho into ayenzayo kuhuba umoya ekujuleni kwawo usuke kusuka ukukhuluma abasunguli bamoya. That's exactly what it is. How? Yeah, baba. That's the problem. That is the issue. Basunguli, hayi mina ngiyakutshela mina nginezuza mina, nginezuza. Namandla amakhulu. We're talking shit. Kodwa uhlela ukukhuluma ngabasunguli bekhaya. Awukazi walisungula ikhaya wena, kodwa uthi uyazuza. Uzuzani namanga? Ho. Yini oyizuzayo? Yini oyizuzayo? Ayikho into oyizuzayo ungangazi usungule lutho. Awukwazi ukuba nemvuzo zezinto ongangazi uyisungule. Unamanga, you talking shit, man. Ho, you talking shit. Unamanga, you're lying. Mina ngizokutshela mina. Ngeke mfethu ungitshele ngobukhosi. Ubukhosi kuyasungulwa baba. That is the reason why uthathwa ingane umafungase ngale kulo babukhosi ebese kuthathwa inkosana yalapha ebese kuhlanganiswa lezi ingane ebese zisungula ikhaya. They are the creators of a new homestead. That is why yonke into yakulelo khaya izobe izuzwa yibona. Yibo abanikazi bekhaya, yibo abasunguli bekhaya. Fucking shit. Bese qhamuka inja la ezalwe intombazane la ekhaya izositshela ukuthi yazuza ungazosidabelwa wena. Sunuka nyo. Tshela straight mina. Hey mina ngigwegwisa, I'll tell you straight in your face. Manga. Yay. Straight talk. I don't give a fuck who you are. Tshela mina mona manga, you're talking shit. Because ayikho into ebukhona nento ebuhlungu njengokusungula. That is the reason why these bitches and witches bathumele abantu bathanda lento amantombazana because basuke bafuna ukuzontshontsha in their minds. Bacabanga ukuthi kuzontshontsha amandla akho namandla kini ngeke amandla akahlali kwinto akwena. Guess what? They fucking know that. That is the reason why uthi usubona usebekujikele bonke lezi ingquza lezi sezikujikele zonke nani ebese still they want you siqu sakho ufinyelele kubona. Hayi waze kaya ekhaya fusek gololo kanyoka. Yini enibeke lapha? Yini enibeke lapha? Yini le kumele siyinyathele? Yini le ekumele siyinyathele ukuzivungame ngaphezulu kwenyawo zethu? Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Yebo baba. Le nkosi le. Yeah. Hey, sure yabo nkosi yami yazi. Sure. Wakithi wena. Hey madoda. Engage nabantu basizayo. Yabo mfethu mawuhluleka ukukhuluma nabantu obasizayo ungumqambi manga. Straight talk. Mina I don't care who you are. Tshele emehlweni mina. Namanga talking shit. Namanga.
awukwazi ukuthi ngithi mina nayi into enhlanhla le inhlanhla le izokuvulela lokho ebese ngiyathula udu hawu namanga. I must fucking open the line, let you guys come in. Okay, 10 abantu about 4 about 5 20. I need to engage in the conversation with these people. Kumele sikhulume nabo. Kumele, because we need to engage and take accountability. Nganye abantu awuyazi ukuthi ilali ingadlile ithola ukuthi ifuna uyothola lento usizo kwena. Nganye abantu kunezinye ingane zabantu ezadayisa imizi thiwa bezolungisa imsamo nani. That is the reason why becasukile abantu sebeya realize ukuthi abazange balungisele imsamo bathakathisiwe. People are fucking angry. Yeah, I'm telling you. It is what it is. I mean, I don't give a fuck who you are. Yeah, I mean, I don't give a fuck who you are. I'm still the only one who's made it talk. I'm still the only one who's fucking spoken to them more alive. I am still the only one who's taken accountability to open the line and allow folks to question and talk about it. Only one. Why? Why? And if I've been lying, why are they not stitching my videos? Zibuze. It's because bawuza umlilo uyashisa. I'm telling you straight. Telling you straight. Hey, mina mfethu angiyeno again. And no one will tell me what to do on my platform. Igolo lelo. Ngeke ungene emzini wami ngizotshela wena ukuthi ngenzeni emzini wami. Nguza yakho leyo. You don't do that. Otherwise you fuck off. Fuck off. It's simple le ushandisa. And mina I'll tell you straight ngoba mina ngizothi ngiyothi yakuphaphela ngiye ngqo kumsamo wakho. That's the problem. You need to take accountability. Take accountability. Ayikho into ebuhlungu njengokungazazi mfethu. Ayikho into ebuhlungu mfethu njengokuthi uhlushwe abantu bakini, abantu bakini abakuhluphayo. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo nto. Yikho mfana ngithi into ebuhlungu lokufuthi kusuka inja komunye umuzi icabanga ukuthi izocanasa la emzini kababa. Igolo lelo mfana wami ukubone lokho. Mina ukubulala ngommese. I'll blade you. Dobola futhi akunandaba nginaso leso sikhathi mina uzofofayo la yikithi la. Ngiyakubone lokho. See what I mean? You need to take accountability ngezinto ezibhekene nawe. Musu kufuna into yamfowenu yayamzala wakho ukude. Ukude. Mina in my household kwimbewu mina engiphuma kuyona the only one. So no one will ever speak to me and my people. Igolo lelo. Instead, it's the other way around. See what I mean? I just spoke about ukusungula. Mawumsunguli wekhaya, there's a difference. Ukusungula baba. Starting off a new homestead. Nani. Akuwona wakho lo muzi mfana kithi. Abantu abadala. That is why makufika inja yakomunye umuzi ethi izohlala kulo muzi bahanjelwa ingqondo. That is why kuthiwa ngeke kufike umuntu wakomunye umuzi azolalela azoshisa impepho la kufika ingane esingayazi. Uyanjelwa ingqondo. Uyanjelwa ingqondo. Yazazi izinkunzi zakithi ukuthi zinjani. Mina ngiyazazi inezakini ukuthi zinjani. Ngingenaphi? Ngingenaphi? That is why namhlanje abanye abantu besimame babulala amadoda ngoba naku befuna imizi yawo ukuze bathathe izingane zakwamanye amadoda bafuna ukuthi zizohlala khona lapha emandulo. Awungafa mfana wami. Awungafa, ngafa ngamale zife kwalezo izingane. Ngeke ukubone lokho. Ngeke. See what I mean? Kunemsamo engadelelo la. Dlala into omzomzola besidakelo. Yeah.
Straight talk. Straight talk. Mina ngiyedwa kini mfana kithi. I never will be. I don't want to be umuntu wakini. Ngingenaphi. I don't give a fuck. Uwe okumele wazi udaba lakho nezinto zakini. Not me. Hayi mina mkhulu, nginyangondala. Hey kodwa manje ngithi ngiyalalela ngiyakuzwa. Awumazi nanokuza umuntu ubani umuntu okwembetha. Bani umuntu ophethe umsebenzi wakho? Bani umnikazi umsebenzi wakho? Hayi ngiyakutshela namkhulu. Hey awubhede. Chief, if you've never had an encounter with your ancestors, usadinga ukulashwa. Straight talk. You've never had an encounter nabantu bakini, udinga ukulashwa mfana kithi. Straight talk. Straight talk. You've never usathuswa ukuthi mangikhuluma nomuntu la bese kubhoboka umoya khulume an ancestor ukhuluma nani ukuzethula lokho mfana kithi. Something called ukuzethula, the introduction or introducing yourself. Let's put it in modern day terminologies. That is introducing. That is what we're talking about in overwhelming your child, overwhelming. Nan you also do it now in the living. Now uyakwenza lokho. Nathi ingane yakho kufika umunye umuntu ongamazi. Ebese uyamuzwa ukuthi inkulumo iyayihlula ingane yakho. Bese kukhuluma wena uthi hayi ingane yami. You also do it in the fucking living. What makes you think ukuthi abantu abadala ngeke bayenze leyo nto? Kuwena ngane yabo. Ho. Wake up. Wake up. The reason why bengafuni nikhulume into nomsamo nani ingoba niyabona, seniyabona manje ukuthi kahle ayikho into edlula umsamo. Kahle ukujula kolwazi lakini lihamba nomsamo nomnombo wakho. Kumele ungqongqoze la family tree tells you. Family tree tells you baba ukuthi wena uyini kanjani nani. Hayi mina nginenzuza nani kodwa ukhuluma lutho ngokusungula unamanga wena. Hayi mina nabakhosi mina awukhuluma lutho ngokusungula. Insungulo nokusungula kwekhaya nesigodi ngoba phela ukuze kusungulwe ikhaya inkosana okanye inkosela kumele iyohlaba umkhonto lapha ya. Mayihlaba umkhonto bese yaziwa ukuthi sukela namhlanje nani kumele ibikwe leyo ndaba emsamo baba. Ibikwe leyo ndaba emsamo. That is the reason why ukuphuma kweinkomo ziyashiselwa iphepha ziyatshelo ziyabikwa. That is the reason why ukungena kaNkosikazi uyamukelwa. That is the reason why kunesigcawu. That is the reason why kunalento ekuthiwa ukumukelwa. That is the reason why kuthiwa uyabulawa kubo. Ebese mayisengena lana ebese sozoba ingane kabusha la sekuphelile kumntombi bakho wena dadewethu kini nani awusasiyona intombi uzoba umakoti unkosikazi kuleli khaya elisha esilisungulile lapha yana. Ebese ubani umuntu omukelayo umukelwa yini inkosana. Why ngoba kusuke kubikiwe lapha yana amukelwe ebese ahlaba imkhonto lapha kuyinkomo esibayeni salelo khaya. Yayizwa imbuzo ke manje esekumele nibe nayo manje umuntu athi hayi inzuzo buza ngokusungula chaza baba ngqi. Hayi yakutshela mina buza ngokusungula ngqi. Phela ukuphapha phela amanga talking shit liar. Ngoba uma sikhuluma ngokusungula kunenkulumo ekumele sibe nayo. Kunenkulumo esimele sibe nayo ukuthi emva kokuthi kuhlatshwe umkhonto laphana simuwele le ndawo esohlala kuyona. Iqinisiwe isisekelo sayo yini? Impande zala yini? Izithelo ezikhula la yini? La kunama amanzi akhona eduze la kunezintaba kunani nani. That is where the purpose of isigodi comes in. That is why sesikhuluma ngani isigodi. Amakhosi ani esigodi. Umsunguli wani wesigodi. Ha. Yayizwa ke indaba? See?
Ask the right questions. Buza into eyiyona. Lokhu siqambela amanga la uqamba amanga uzwe lo yamkhulu ethi isho ukuthi ngizwe umkhulu lapha anibhodloza ama ethi it's fine, nothing is wrong. Ayikho into wrong ngalokho. It's okay, you heard it. Sharp, then hamba emsamo wakho uyobuza emsamo wakho. Hamba ubuza emsamo wakho. Abantu bakile kumele bakutshela, hayi mina omunye umuzi mina. Mina akekho umuntu ongitshelayo, akekho nani. Yimini mina. Mina owababa mina umuzi washabalala. Ngawakha kabusha. Okusho ukuthi mina ngingumsunguli. See what I mean? Angikhuluma into engayazi. Ngingumsunguli wekhaya. Ngikhuluma into engayazi. Okusho ukuthi kulesi sigodi engisungulele likhaya kulona. Mina wazi ukuthi yini ekhulayo kulesi sigodi. Mina wazi ukuthi mangifuna ukwakha yini wazi ukuthini. See? Bese kufika umuntu engamazi, kufika umzala wami athi bafo. Bese sakhuluma, wake the fuck up. Wake up. Wake the fuck up. See what I mean? Reference. That is why ma umuntu umusunguli nani. I always say this. Inkosana akuyona yakini mfana kithi. Akuyona yakini. Yebo yakini ngoyama nani. Kodwa yesigodi. Ngoba lo muntu that is why kuthiwa inkunzi ezimbili ayihlali esibayeni esisodwa. Ngoba le nje lemele iphuma hambe yosungula ikhaya lakho umsunwenje. Suka la you fucking shit. Hamba. Damn it man. See? Wamele hamba ayoshaya umthetho la ayoshaya khona. Hayi la. See? See what I mean? Guess what? Lezi zinto have been happening forever. Forever. But izofika umuntu ohambe wayogcaba lapha eAccra, eGhana, afika azositshela ukuthi yena nani. What they don't tell you is that they're giving you a spirit. That is why that spirit needs a host. And Leo host wena. That is why kumele ba-installe. Sikhuluma language amanje. They have to install the system into the software, or the software into the system, which is you. See? That is why software, or the software into the system, which is you. See? Yeah. Bawo Wenkosi, yakhipha-ke mina manje. Uyathula la nani. Mkhulu. Bayede mkhulu, mhlawumbe nethi mkhulu. Awungizwa. Yakuzwa. Okay. Awunjalo. Sikhona ayikwahlula imbuzi mfana kithi sila nommese. Hayi ngiyakwazi wena khehla hlezi uphila. Wayithinta le ndaba khehla. Hayi wayithinta. Yabo khehla ngikuthandela ukuthi njalo mawukhuluma uyohlezi ukhuluma into enomsamo phakathi okusho kona ukuthi impilo yomuntu yonke into isemsamo khehla lami. Hayi khehla lami hayi cha ngifuna uqamba amanga. Uyalibeka iqiniso uyazi ngifuna uqamba amanga. Ngikuthandela nje iqiniso ufuna nokuthi i-topic ohlezi uyikhuluma awuyishintshi. Ukhuluma i-topic yodwa ukuze nabantu abaqala ungena be-understand into osokuyikhuluma khehla lami. Hayi cha khehla ngiyaphakamisa umsamo wakombathu ukuthi hayi awukhule njalo khehla lami noNkulunkulu akwandisele cha siyafunda khehla lami nathi ezinye izinto ebesingayi-understand sesiyakhona uku-understand ukuthi ezinye izinto ziyalindwa emsamo akufanele ujahe yebo uyazi nabantu abadala yebo uyeza ukuthi unesiphiwo kodwa but isipho sakho sidinga ungathi ungabekezela ukuze ngelinye ilanga uzokwazi ukuthi sihlaliseke emzimbeni wakho khehla lami uyayibona lona so khehla amazwi akho ayasiphilisa khehla lami ngifuna uqamba amanga ayasiphilisa kakhulu ngiyathemba ukuthi nabaqala ungena nabo khehla lami bayakuthola ukuphila yabo inzuza-ke ngihlekisa kakhulu khehla yazi uma ukhuluma inzuzi siyinyamazane khehla lami madoda nako-Facebook njengoba ngitshela Facebook u-TikTok u-YouTube inzuza sekhona negona-ke wemkhulu lenzuza ngixoxeke kade ngibuka nje sekhona negona lomdawo 50 million. mkhulu kodwa uyabo kudlaliwe ngabantu khehla lami ayidlali abantu hayi angifuni uqamba ama kodwa nje khehla hayi cha
Hayi nami nje ngizizwa ngijabulile mangina ku-live wakho ngoba ngiyazi ukuthi cha ukuphila khehla ngiyakuthola yonke into isemsamo hlezi usho nami khehla angilinde yonke into isemsamo linda yebo nabantu abadala kodwa ayikho into edlula ukubekezela ngoba ukubekezela kuzala impumelelo hayi khehla hayi ngelinye ilanga ngiyafisa Izulu ukubona mfethu, awukasabi izulu sithi uzovuna okutshalile akusimini izulu lelo. hayi cha ujulile yabo nje ney'godi abambalwa abantu abayazi indaba yokujula kwey'godi nendaba yokhunjani yomsamo nokwesibongo bambalwa abantu abajula ngalezi so wona khehla izinto ojula ngazo uyakukhombisa ukuthi la bantu ohamba nabo abakudala uma ukhuluma ngabantu ababehlala ey'ntabeni emandulo ababehlala emgedeni angathi abanye babevuka ekuseni bambe beyaphi emfuleni beyoyihlambulula izalukwazi ey'ndala ezinye zaziye entabeni zokukhula kunomkhubulwane ayisenziwa yonke lento manje sesadlala belungu khehla Angithi mangihlale ngithi mina ngisho noma kuthiwa ungangitshela ukuthi uye emanzini nani uyowenza ini uyazi ukuthi ningafika niba u4 kodwa masithi semanzini wena ngizokuyisa olwandle omunye ngimise emfuleni omunye ngimise kwintaba enamanzi omunye ngimise kwimpophoma uyawazi yazi iqonda ucini lonto usho ukuthi kumele sisungule sibone ukuthi nina ningobani kwesigodini seni uhlobo luphi lamanzi niwazi hayi awuyajula khehla hayi ukuthi vele ngoba manje ngifakele ngane olwandle nawe kumele ngifake olwandle ngizothi ngiyakufaka olwandle kanti mina abantu bakini abayijwayele lesi zinto ebese babuye bashaye wena hayi mina olwandle ngilifakele kodwa khehla hayi cha hayi awuyajula uyangena futhi ekujuleni komsamo ekuqaleni lapha la kwasungulwa khona umsamo ukhehla lami ulapha impela ke la kwaqala khona indaba yomsamo hayi cha khehla ngiyakuvuma hayi isandla idlula ikhanda khehla hayi ngithi bayede emakhosini hayi nkosi ayiphile emakhosini yes hayi ungasabi sazophila ngisazokubona ngifuna inyanga ngifuna ukubona seshout drink sisose nenyama ngithi awuleli khehla lekade kusukela nini angidedele omunye khehla ngiyabonga inkosi kubusise baba phile nkosi yami number 1 yeah yebo makhosi Mako yebo baba Nkosi yami. yebo Khehla Nkosi. lami, khehla kudala. Siyaphila Yes, ngiyaqala nokungena la ekhaya. yebo Nkosi Ngimenywe yami, hawu. insizwa uphumayo. Yeah Ngithi nje mina cha uphakamisa isandla awuwedwa, ungakhali kakhulu uthi uwedwa kulento leyo ngibuleleni abantu. Ngiyajabula, ngazi ngathi ngayibhonqa njengengane ukuthi kanti bakhona abangena kwi-live baxwayise abantu ukuthi basobhani ama-limited healers ene-limited knowledge engalalela umoya wakho ukuthi ufuna ukuthi ukusize kanjani. Ngithanda le example oyishoyo yasemanzini. Umndawo wakho ufuna ngikuphakamisele kanjani? Ngilalele wona kuqala wawugula unengulo khona into engaphethwanga so wena uzowuphethela lo mndawo wakho. Thola umuntu okutshela indaba zakudala uma utholele yabona lo julayo ubalekile ungathi hawu vele wangibhedela ngifuna ukwazi ukuthi ubani othathela indoda yami. Cha kuzuhlusha ukuthi uthathele indoda kusukaphi ithini foundation yakho. Ithini foundation yakho ngubani umile ngoba umsamo kuwembethe iwona okukhanyiselayo. Laba abafundile bathi in order to know where you're going you must know your past, who are your ancestors, how did they do things. Benza kanjani? Mawusuthole lokho angeke ulahleka, angeke uhambe futhi uyihloma uyifaka. Abaningi bahambe bayoyifaka. Masingababuza nje abantu babuye ephehlweni ungambuza ukuthi wakhonjiswa ubani lapha. wekhehla kunabantu abangikhuluma ngokugonqa umuntu amangala ukuthi yini leyo. Ha ngithi mina kunezinto ezidinga ukuthi ufihlwe ugonqe. Kunezinto ezingadingi ukuthi ugonqe, idinga ukuthi zenziwe ezidlangalaleni. Into yekhaya ayikaze yafihlwa Nkosi yami. Into yomsamo eyethu sonke. Manje saqala thina sathi thina hayi ingane kaBhuda siyimemi kumshado wethu. Simbulele loyo muntu. Ephila okusho ukuthi isisho sesiZulu sithi sithatho semsamo simbeke eminyango sithatho seminyanga simbeke emsamo ebese niyamangala ukuthi indaba lengane lethina esiyijikele vele kuyakhanyeza izinto iyodwa lapha ezintabeni. Akusimina khehla isiZulu lesengisikhulumayo asitolikwa.
ukuhlakanipha kwamoya siyakuthandazela sikucela emakhosini ngikuzwile mina ngoba indlela kamoya iyakhula ngisho ukuthi sikhulile ikhuliswa njalo moya nokuhlakanipha kwamoya khona ungeke izinto mezenzakala emfihlakalweni ngoba baveli bayiveze njalo singama read list uma uphethe abantu bakudala kakhulu uhamba nabantu abafuna ukuthi no ubaba ubhodloza amafu mekuhlolela something ngathi yakudida akakuspoil akusuka ukuthi uyahluleka akusuka ukuthi uyamsinda bathi amakhosi ohamba nabo sifuna ukuthi ukwazi ukuyibreakela ezinye izinto uwedwa yena uqhumisa lapho nalapho iclue ukupha ama clues uzozibambela njani hile hlele kancane kancane omele uyifonele nakho sekuyabheda ithi mana kancane khona into akakubhathise yona akayikhulumisa ukuthi ayivule kunjalo sesilona idlozi lakho lelo uyabona amakhosi iqiniso lelo likhuluma mangike ngibatshele mina yonke into yami ngiyazenzela mangaqala ngahlala nomuntu ngenza ini iyamosheka leyo kodwa mangizenzela ngiyibambela mina amathupha awukhohlwa ayikho into engekilungi ngiyenza izinto ngizibuze ngami ukuthi ayibo yazi ngangayitshethi lento ngiyayazi kodwa bengiyazi kodwa ngiyibukela kude bese ngithi mina angithi lokuhlala wedwa bakuvakashela yebo makhosi njalo mangihlale ngisho mina ngithi mina kunezinto zokuthi wena ungaba wedwa enyameni ngokucabanga kwakho kodwa awuhambi wedwa labo abangabo bayisisekelo sakho futhi angeke bavume ngawe hayi lungile wemakhosi iyakuhlupha nane network yabona iveli yehle lapha eduze kwakho hayi siphakamele iore enkulu kakhulu sokuye sidivane ngasese sithokoze kukhanye kwanda abantwana bakho makhosi siyayiphazamisa inetwork ungasabi soyikhuluma ngelinye ilanga yes all right yeah hayi discharge ngoba uthule Sawubona mkhulu. Yebo makhosi kunjani? Hey mkhulu ngiyabonga. Ngiyaphileka kancane. Yeah. Yini kwenze njani? Hey mkhulu akulungi manene nikhuluma enye indaba ye. Nithi kwenzani? Hey nama ngazi thina waye bethu mkhulu thina asambi nabo abasilandela benzi next sizwa nje baloku bathi kuthiwa bakhona kodwa kuhlala kumosha hayi sitsheleni sinesicela ireceipt yazi hayi le ndaba ingifake ngaphakathi wagogo yakho umuntu uyazi gogo ukuthi akekho umuntu ongakutshela ngabantu bakini yawazi lokho maye bona baba ngakhulumi nawe akekho umuntu awamina ngoba kwawo omunye umusa esibayeni sakini ngihlanganaphi asingayigwegwisi ezinye izinto kumele siyibeke nje ngqo yabo ngoba ukuhuba kwakho that is why mawufika ngisho nanoma ikuphi sangomeni inyangeni nani ufika uzethula uthi ubani uzethule mawuzethula wena ophila enyameni kwelikaMenzi uMenzi ubani uNkulunkulu we are gods singomenzi thina. That is why umuntu mayisephumile emzimbeni wahamba umoya ubuyela le lapha kwelamathongo nani ngakho kuthiwa ukuwelela kwelamathongo because kunezinto the processes ekumele zenzeke ngoba kusamele udlule kumlawuli lapha kusamele udlule kwabantu abayibanikazi bomsebenzi wakho kuthiwa ya dadewethu sakuthola ya uyakhumbula la kwakwenze njani la nani uyabona. Yep. So you need to go through that. That is why umuntu mayijikisiwe emsamo uyabuya azohlupha la kwelikaMenzi uzohlupha ini ohlupha umuntu ozowenzani ozoba ngumenzi wezinto zakhe because that person is now seen as a godly figure. Yayizwa ke lonto ngoba kumele lo muntu that's why fika kumele akulungisele nani ukuze nawe lala ubuthongo ngale
See? So this is why you should say, akekho umuntu ongakutshela ngabantu bakini gogo. Abantu bakini abakini. And i-introduction yabantu bakini has to come from them. Hayi ukuthi wena uzohamba uyonqonqoza esicabheni, cha lo ngathi usasekhaya lesi. Lo muzi lo hayi muhle ngathi wasekhaya. Athi uyonqonqoza. Hey Jabulani. Kanti akho uJabulani akasimazi la samavenda thina. Uyayibona ke leyo nto. So into kanjalo. Kodwa apha amathwasa gogo. Gogo. Ngathula manje gogo. Apha amathwasa salikasama. Gogo sithi. Kalakade. Hey, Nkosi yami. Uyaphila Bhodloza. Sikhona Nkosi ninjani? Hayi akufani nokusuzela emanzini. Hawu kunjalo upopodlwana. Upopodlwana. Hayi bo lapha ke weshandu. Yeah. Yabona ukuba kuya ngami ngabe ngiyakufihla ngikufihlele uhlobo lwabantu olithile okumele luzwe wena. Manje futhi awukwazi ukufihleka futhi uthule izinja zisidakela. Yebo. Kanti futhi ekusidakeleni kwethu lezinja lezi ngiphinde ngibe nomona ukuthi hey you are wasting your time man arguing with these motherfuckers while at the end of the day if you are not arguing who will argue with them? Indaba isekutheni khehla ngithi bazama ukuthi bangivalele bafisa ngathi ngayejele yabo. Manje indlela abazama ukwenza ngayo bebeyitshela ukuthi bazongena ngalento yabantwana kanti akubona sho nabami. Uyabo? Bayigeja lapho. Manje bebefuna ukungena ngezinto lento ye contempt of court. Ukuthi thi hayi akafuna ukwenza nani. Iyona into edebezama ngobani basaba lento yokuthi izingane zabantu sezivukile. Bafuna ukuthi kube khona indlela yokufihleka ukuthi ngingabonakali, ungabe khona umuntu ozwa lo mlayezo esikhulumayo. Yangizwa ngithini? Ngizwa kahle. Bese into abazama ukuyenza bazama bebefisa ukuthi kuphume kube ngathi hayi into ayikhulumayo ayikho. Kanti manje sekonakele kakhulu khehla. Sekuvuke igodi zabantu ezinye ezase ikhohliwe. Uyazi ngaphansi kwemkhosi kaZulu kunezigodi ezafa. Asikhulumi lelo qiniso. Kunezigodi asingakhulumi ngoZulu kuphela. Asikhulume zonke lezi ezinye igodi. NakaXhosa ngakhuluma ngamanye amakhosi lapha yana angakhulunywa ngawo abulewe enyameni kodwa kamoya ayaziwa. Yabona lapho ke bhuti hayi. Bazokubopha. Lalela. Asibalekele iqiniso. Ngoba and manje mina la ngiveke ngithi mina uma lobukhosi obukhandiwe bunamandla yindaba lobukhosi obukhona bamanje bungenawo umoya osungulwe wabo. Instead kunomoya owodwa obukhosi ovunguza kuyo yonke indawo wonke ama kingdom. Umoya womnguni uyazi ngahamba nawe ngevenda. Ngevenda nawe ngisifike sithola ivenda ehlusha umnguni. Hambe nawe ngeSwatini. Hambe nawe ngemaXhoseni lapha ekoloni. Hambe nawe yami kuphi bahlushwa. Akusho ukuthi umoya wangempela owamakhosi umoya wani umoya womnguni. That is the reason why ungaba umXhosa usiza umZulu. Ube umvenda usiza umpedi. Ngenxa yokuhamba nabesunguli bekhaya. Kodwa ke ngoba sesaphila emhlabeni namanje abazositshela ngokuthi ucabe eGhana. Bhodloza nansi into yami la ngikhona. Mina angifuni ukusuka kulento engikwazi ukuyibona kuwena ngemfisha ngengaka. Yebo. Bhodloza manayi man sesiphelile isikhathi sokuthi ukhulume nezinja. Hayi njalo.
Please rise to your true ascension as a God now. Wena sokuqedile okwakho manje ukuba umuntu nje okuthuye lapha osula Qiniso ke lelo. Isiyakuhlupha ke network wenkosi yami. ngisezwakala. Ngiyakuzwa ke manje he. Okay. No, ngithi mina I wish that you can tap into your God great power manje. Leave this costume yokuba umuntu nje because uzolwiza impi zabantu okuyizo lezi ezingenasidingo. Allow yourself to have your own community of uhlobo labantu olithile okubele kube yilona to fuck people around just like how you are doing. When you need to be dealing with cosmic functionalities manje, the cosmos and the universal elements, hayi lento yalabo sihlama laba ngeke ingakho ngithi ngifise ngathi yazi mina ngakufihla isizathu salokho ukuthi kunohlobo lwabantu olunjengami olungeke lilasho omunye umuntu ngaphandle kwabantu abafana nawe. And if ukuthi you are busy with court cases, ngiyagula mina lana ngizolasha ubani ngempela. Uyabona ke? Ingakho khehla ngithi angazi noma mhlambe you need to have ama volunteer to be imparted the very same elements of the gifts, noma you need to know your tribe kwelika moya uthi madoda sengifuna ukukhula kunaloku anginishiye nalomphako ngiphakame mina sesingiphelela isikhathi sokugcaba abantu angisagcaba umuntu I communicate ngathi uyazi sengakeka kudala lo nani ngiqiniso ke lelo olishoyo wehlongwane yabo ngoba ezinye zezinto wekhehla mangihla and if you notice mangihlale ngikhuluma ngihamba ngesimo sani somoya and ngikhuluma ngamabomu ngento ngoba into umoya is intangible. The moment ukhuluma ngomoya as a fixated thing ebambekayo awunawo umsamo. Full stop. Full stop. Awunawo umsamo ngoba emsamo awazi ukuthi ubani umuntu ozokweseka. You don't know. True. Ufika labantu laba bese bayazethula kuwena. Yibone mele bakutshela ukuthi mntanami mina ngingumkhulu bani. Ngingugogo bani. Yibe kumele basho. So leyo nto le ayibambeki ngesandla. True. That's true. That's true. Ayibambeki ngesandla. And just to touch on the cosmos ngoba ukhuluma nani. The other day ngathi ngibatshela ngithi mina sesifike isikhathi la esekukhona manje ya notice ukuthi abathakathi bayafa every day. All the people that were talking about imoya engenhla kunabo bayafa every day. But ngeke banitshele because the phoenix of fire is here. Inkungu yomlilo ila. That is why iyashaya left, right and center. That is why the communication is now becoming physical. Umuntu athi hayi uthi uyathi hayi uvele wamemeza nje sesiyabheka usabheka usefile because the extraterrestrials are here and they are now showing themselves. That is the problem. And they're not just showing themselves, they are bayazishayela. True. Hayi angazi ukuthi khehla benizixoxela nje. Khehla nansi enye indaba oke wakhuluma ngayo leyo bukhosana nokusungula. Yebo. Sinenkinga yokuthi even abona umonakalo wasekusunguleni nasebukhosaneni ogcubeni lobukhosana ukungaqondi kwalezo zinto lezo it has affected communities because umndeni phela iyona mase ihlangene ekhanda umphakathi. Umphakathi ukhanda isizwe. So if kuukuthi ubukhosana bakuloya muzi buphele kanjalo kukhona inja lapha ezibiza ngetitle yobukhosana kanti ubukhosana ugcobo. Yebo.
Yebo, uyakuzalela iqiniso ukuba lelo. inkosana awubi inkosana by default ukuthi kusele wena cha cha Yebo, and futhi inkosana Ah. izalo intombazane. ufuna ukuya lapho Izalo ayi nje madoda. intombazane. Ayi Khehla ayi angiyithandi lento yokuthi every time when I get into life yakho sokuba ngathi sokumhlangano wethu sobabili we are talking of Hayi the asiye. ever. Asiye ungasabi. Danki, Sizokhuluma danki. wena. Alright. Phile Nkosi yami. Alright. Yay. Let me bounce out Rufus. Ithi ngibingelele fast but sengihamba. Sebefikile laba fethu. Sisekoloni. Yebo Nkosi yami. Aw. Rufus, hayi sengiyahamba. Alright, so khuluma later. It's fine. I gave you a chance, Chief. I'm out. Yebo. Right. Danko. Ake siyotsha umngqusho. Wozana emdantsana, size emdantsana. Nize la emdantsana. Imabani konje lapho? Yeah, Danko.